Indlela ke esibuya ngayo emsakazweni wakho othanda hle kakhulu njengamanje imizuzu eyishumi nesithupha libumbene lapha ehora leshumi 16 minutes after 10 o'clock namhlanje ekseni sisho ngempela sithi siyakwamukela kuindumiso yanamhlanje makuthi uzanda ngena namhlanje ke indumiso uyethulula mina ke usifiso okuhle ngwakamsimango isibongo ngisho ngithi ngiyoba nawe liyoze liyobumbana lapha ehora leshumi nambili until 12 ngilokhu nginawe nje lana emsakazweni wakho othanda kakhulu sisho ngempela sithi isonto namhlanje ziyishumi nanhlanu izinsuku kuNovember ku2020 ngigijima nawe kanjalo nje nasisho ngempela sithi uNkulunkulu uyaphila uNkulunkulu useyinkosi noma ngabe yini le ekuhluphayo noma ngabe yini lena engakulalisa ebusuku umethembe uNkulunkulu inkosi